Abona ukholeka ngoba esho ethi alibuyi lilambatha alibuyi lodwa. Igazi lalezi ingane eyishone lapho Phongolo. Igazi lalabantu abawu-21 abashone lapha oPhongolo. Angeke libuye lodwa. Siyethemba uNkulunkulu siyamthemba. Mhlambe yileli gazi elizokwenza ukuthi laba bantu abaphethe izwe uma ukhuluma nabo ngento ezokwenzeka, ngento oyisensayo, ngento oyicabangayo, ngento oyibukayo ukuthi la izotholela ekuthini mhlambe bazoswa. Elakho ilizwi alibuyi lilambatha. Igazi laleli zingane angeke libuye lilambatha. Lizokwenza umehluko. Siyethemba uNkulunkulu siyamthemba ukuthi lezi ingane eyishone lapha, lo yathisha oshone lapha, kube ilona gazi elizokwenza ukuthi uma ukhuluma, uma kukhulunywa abantu belalela. Yonke leyanto hlangana nongalaleli kuphela ukuthi ubani I don't care. Ungalaleli okwenze yonke leyanto. Ukuthi ubani ongalaleli I really don't care. But into yenze yonke lento ungalalelani nongahloniphani ukuthi uyawubeka umbono, ubeke umbono abantu bowubukele phansi bawujikijele lapha. Uyabona leli gazi lezingane lizokhuluma nalabantu abadayisa ama license. Mhlambe inhlizweni zabo kuzongena akhumbule ukuthi umuntu asazi ukuthi ubani obulele lezi ngane. Kodwa lo dayisa ama license kufanele ingene engqondweni yakhe ukuthi kungenzeka ukuthi imini engadayisela lo muntu. Lento le ikhuluma nomnikazi wekhampani ukuthi le truck ukuthi ekabani le truck wonke umuntu osemgwaqweni, wonke umuntu onama truck bekufuneka aziseshe ukuthi ngempela ngenza oku right yini ukuthi ke abashayeli baphephe uphinde kuyophepha nabanye abasebenzi bomgwaqo. Imigomo engimisile enkampanini yami ngempela inakho ukuthi ke iyayibhekelela impilo zabantu. Leli gazi lalezi ingane lizokhuluma no driver abangezwa, abangahloniphi, okhulunywa nabo every day ukhulunywa udaba olulodwa ukuthi ayikho into asoyijaha manje. Into ebalekile ukufika enkampanini wenze umsebenzi. Leli gazi lalezi ingane mhlambe lizokhuluma ne-Department of Transport ukuthi ayifunde ukulalela noma ngabe ubani, noma ngabe mhlambe uyaphethe mabe umlalela kahle ukuthi hayi uyayema lo. Ithi igama nasemthwaleni wohlanya ukhona ophilayo. Emthwaleni wohlanya ukhona kodwa ongacosha uphilayo. Angeke sikhulume kangaka simemeza ukuthi hayi akekho nje ozwayo. Siyaziba nje singozi bezwile. Abantu abaphethe inhliziyo yayo yonke lento yenza la o-truck driver bazokuxoxela ukuthi isukaphi iyapi. Uma singabanikeza ithuba, uma singakwazi ukuhlala nabo sibalalele, sizoyithatha blonde. Kanti thina uma siplana ama plans ethu, siplana kuphi? Siplana emoyeni, sishiya abantu phansi. Hayi ngeke bafowethu. Mina angazi ukuthi yonke into iqala phansi, ayikho into ezoyiqala phezulu. Yithuna phela iqala phezulu shone phansi. Kodwa izinto uziqala phansi, utshala phansi, ukhuphuke. Sikulesimo. Uyabona lesimo lesi ngisho ngathi uthini asixoleleki ngoba ihlanganisa abantu abaningi. Angeke njalo siyafika sizokhala, sekushona abantu abangaka uNkosi yami. Peter Brown kushona abantu abawu-16 Nkosi yami. Entweni nakhona ebesikade nje siyikhuluma. Sibuka ukuthi hayi le inakho ukuthi ke ingasicindezela. But akekho onakayo. Njalo kunakwa mhla sekuthiwa sekunomuntu oshonile. Afowethu nodadewethu hlezi yami ebuhlungu phakathi ukuthi unawo ama plans uyabuka ukuthi okay lapha singabamba la singabamba. Into nje efuna la simple and straightforward. One, ukuhlangana no driver ngaso sonke isikhathi. Sixoxisana no driver ithini way forward madoda.
senza kanjani ukuthi uma kunento ephuma eceleni isheshe ifike kwabomthetho. Siyaphuma entweni yo driver siyokhuluma namaphoyisa, siyaphuma ekhulumeni namaphoyisa siyongena door to door kuma companies okuyiwona owner lama truck. Siba draw in abakhulumi bekhipha statement because njengamanje wonke umuntu uzokuthiwa ifreight izokhipha istatement. Asifuna ukukhishwa kwe statement, sifuna thina iplan, i-strategic plan zokuthi silwa kanjani nalento. Hayi ukuthi umuntu ozothi siyazwelana nemndeni ingozi enyanti asifuni lokho. Sifuna ukuvika mhla sonke saye kuba o reaction unit ma companies ama security saba o proactive uyabona sozehlisa lezi ingozi. Ayikho into ebhlungu njengale. Angazi abantu noma kufanele ukuthi yenzeke kubona noma emndenini wabo ukuze becabange belalela. Lana asilalelana kulalele lonke umuntu. Umuntu uma ebeka ubhopho wakhe uthatha ubhopho ubuke itailor ihead. Okay. Ufuna senze njani? Hayi nakho mina ngicabanga. Kodwa ke angingawageqa amabhula.